Oh. Ngazazi. Asikho khona ukudla. Tukani. Yagibela. Ay clean man. Siyasutha zathi. Angcothi usisha lapha. Emgodini bekufuna umise emgodini ukuthi ngoba nakho sikhamo kanje benze ufike ngime ngale komgodi angene phakathi ukuthi yavila lapho kushaya isiphansi Mpondo phansi. Mpondo phansi. faka phansi demet faka phansi demet House. akho-ke mfuna faka phansi faka phansi unjani lo mbhemu Kip. Unini manje faka phansi indoda ngizwa faka phansi indoda man faka phansi indoda man hayi uvila Uyivilapha hey. Uvila kuyeza umbhidi mfana wami ushilo wathi engafika la ukhona angithi uthe wena uyaqonetisa nokudla sikuthengile futhi okufida fica uveve unqamule mfana